1 Samuel chapter number 16 verse number 23. Babutso. I love it so much, but ngelila nto mfuthu ukudansa nama. I like the dance. Manje ngaphela esontweni into ukudansa ngayo Nkosi yami ngishithuka nayo. Angizokufundisa. Bless the Lord. USamuel loqala bazalwane ngizomina ngoba sekushinyela libe ngizonithandazela. But ngizonithandazela my brother, thank you so much for that word. Thank you so much. U16 umuntu kaNkulunkulu sithola verse 23 wakhona inkosi uSaul ine problem. Inkinga uSaul abhekene nayo ukuthi kunomoya omubi kaNkulunkulu ovele umehlele. Ngenkathi umoya omubi kaNkulunkulu wehlela phezulu kaSaul, imali yonke anayo ayinayo isolution to help him in the problem that he has. Isemi yonke anayo uSaul anayo isolution to help him kwinkinga abhekene nayo. Kuthena kwinkinga abhekene nayo uSaul basebetha abantu. In this particular problem you need an artist. Yeah, okay. Lenkinga obhekene nayo angeke izesizo ukuthi ukwazi ngana ukulwa. Lenkinga obhekene nayo kuzodingeka umuntu okwazi ukuthi akhulume nama waves akamoya, enze into ngama waves akamoya, kube nomlayezo osuka ezulwini ungene kumuntu yongena kumuntu. Yeah. Bathi abantu abahlezi noSaul njengamanje udinga an artist. Athi umunye no, not just that ikhona iartist engiyazi ukuthi uDavid. Yeah. uDavid uyakwazi ukudlala. uDavid edlala an instrument. uDavid the instrument mase bakhona into eyenzakala in the atmosphere. Ngoba inkinga obhekene nayo inkinga yakamo. Lithi iBhayibheli walanga uDavid. Uthi ngisho bona kanje. Kungenzeka ukuthi njengamanje nobody knows ukuthi where you are performing. Kodwa let me tell you something, kunosuku oluzayo la khona uzolala. Lithi iBhayibheli uDavid walala nemagusha. Wasuke emagusha lodlala in the palace. Kune audience ezoza kuwena. Hallelujah. Because you are carrying away. Kunomsindo wazi ukudlala wena. Lithi iBhayibheli lakho neBhayibheli lakho. Wathi umedlala i-instrument umoya omumbi uphethe uSaul wasuka kuyena for a while. Ngizothi kumaciko ama-artists, ma-dancers, ma-writers. When you are busy writing a story, you are not just writing a story. Kodwa kunomuntu osiza inkinga yakhe ukuthi wenze into yenzayo. Kunomuntu ophethwe i-depression, kunomuntu ophethwe i-trauma, kunomuntu ophethwe i-suicide, kunomuntu ofuna ukuzibulala. Kodwa uma ezwa ingoma edlala uculo wena, kunomuntu ofuna ukuzibulala impilo ayihambi kahle, impilo ayivumi until abantu uthi edansa abe entertain bese ahleka athi angeke ngisayibulala, athi ngilandelele uthi kazodansa khona into ezokwenzeka kumina. Umoya kaNkulunkulu ufikile Jesus. Kwakhona uthi no impilo yabhetha akenani usijerera akazodlala usijerera khona into ethi uma ngabenza usijerera khona into eyenzakalayo kumina. Ngithini ma-artist? Lento oyenzayo yenze as if you are doing to the Lord. Ngoba you are not just a person, kodwa ama waves akamoya are working through you. Ngenkathi uDJ uzama waves kunento ezikala ebantwini asimeni ngenyawo. Baba kameni kaJesu Kristu waseNazaretha, you may open your mouth if you can. Baba kameni kaJesu Kristu waseNazaretha. Here we are kule ndawo ese-Playhouse sihlangene